Kubikwa ukuthi le ngxabano iqale emva kokushayisana kwezimoto ezimbili nokuphethe ngokuthi bobabili abashayeli baphuma emotweni balwe. Ngokusho kozibonele ngesikhathi isabambene ngehluthu phakathi kwabashayeli, unkosikazi womunye ukhiphe isibhamu wasinikeza umyeni wakhe. Kwathi lo omunye umshayeli wasihosha kuqala esakhe wadubula amahlandla ayisithupha. Lo kade elwa naye ushonele endaweni yesigameko, unkosikazi wakhe waphuthunyiswa esibhedlela. I was sitting in my yard and then I had the first shot coming through and I looked over the wall then the two vehicles parked to the side, the two people and a woman who then moved back to the car to actually pull out the gun whilst the other guys were fighting physically. As he was approaching the two fighting physically, the other guy then shot the first warning shot on the ground, and after the warning shot on the ground, then the 3 to 6 bullets started coming through, and that basically the guy went down, straight down on the floor. Umsolwa uboshiwe kanti amaphoyisa asaphenya icala lokubulala. Kunokhathazeka ke mayelana nokwanda kwezibhamu emphakathini kanye nabantu abangayithobeli imithetho yezibhamu.